ngithatha ithuba ngibonge kakhulu umphathi wohlelo ithuba nginika lona bese ngibukela ubishop ubaba Liza noma ubishop Liza singasuma sishaya izandla bazala sibashayela izandla ngizolandela izikhundla ngono ngithi all protocol observed bonke nje ngezikhundla zabo siyababona hamba noma mkhuzwayo noma sekhaya siyabonga kakhulu ngizozama ukuthi ngikhulume kahle khona sajwayele ukushaya emhlabeni ngake umbongo sibonga kakhulu le ndumo ezinkulu ngaka kuba sihlangana namhlanje before siqhubeke nohlelo sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje ekseni angifuni ukuchitha isikhathi ngifuna nje siye encwadini engcwele incwadi kaThixo umntwana kaNkulunkulu usindisiwe elizolo ngase ngifake yona le ndawo yaseMahlombe la ngasizwa khona hayi udala kakhulu usindisiwe la 92 la khona ngangithi ngizofunda sekuthi ngiyaqeda isikole la ehluzingqondo la ngibamba ivangeli kaNkulunkulu kwakuyitende nje njengaleli ushumayela indoda yalela eBotswana kuthiwa uNdlovu washumayela lokho shumayela singayithi netendeni siyihlalela nje emqashweni lokho shumayelile nje nabe sizokuthola indoda efikile abantu bayaphenduka lapha ayisihlekele kuthina kanti ngazi ukuthi kuzofika isikhathi nami ngithi ake sivakashele khona ukuya kwethu ke sasingeyinhloso ezithile bayazika abantu uma bengakabi senkosini ukuthi kuneyinhloso ezithile sisamba ngokwamandla umbuso walelizwe amandla omkhathi nathi sifuna intombi endaweni la kusokuhlangana khona abantu ngasuka ngaleyo ndlela ke nami ngahamba ngaya khona kwakule phezulu ngakosona abantu wathi umfundisi sekuyavalwa ngikhumbula umfundisi ethi sekuyavalwa ngathi mina masekuvalwa kuyakunankinga wayesethi kena uzubona ukuthi ngempela uma uNkulunkulu ezokubamba akadingi intshumayelo enkulu mase lifika usuku lwakho nje lifikile uNkulunkulu wakhuluma nje bazalwana ukuthi ungalidli igazi oluthatha uthule emhlabathini ungadli igazi bese udla umphefumulo phezulu udla nenyama wangangithintikele kakhulu ngangithanda igazi makuhlatshiwe ekhaya ukuthi igazi eliqinisiwe lenkukhu landisa inkukhu yakho inyama yakho ngoba kuba ikhanda lokuphela munhlana nenzwane so ke hayi makune umsebenzi ziyazi unegazi ezithanda ukuthi lithi ukwanda inyama ngathi awulena nyama siyangiluza kwaphela kanjalo kodwa wathi mase siyavala ungasali ngaphandle ngezwe ngishaya uvalo ndawo uthi uyavala singasali ngaphandle ngathi ngeke kanti kuzokwenzeka mangisala ngaphandle ngase ngiphose ngaphakathi namethi ngaphakamsana sakho ngawumfuna uJesu ukuthi angene empilweni enhlizweni yakho asiphakamisa isandla bazalwane
hayi ababe nami bathi awu nawe ngathi naye ngenzela umfundisi kanti ngiyazi ukuthi ngaphakathi sengingenile indaba ngazama ukuphika endleleni kanti hayi seyidulile inhlamvu bazalwane ngoba izwi liyinhlamvu. Haleluya. Labantu engihamba nabo kungamantombazane nje akhona endaweni ngibona azongilahlekela uma ngithi ngiphendukile kanti hayi ngiphenduke ngempela. Hey bazalwane, hayi bakunesembe khona la esikoleni la khona bazalwane, hayi kwabonakala ukuthi isingene lento kangasaphela manje ku-SCM. Ngazama abazalwane ukuthi ngichaze kwangizwana nabo, hayi kwangukuthi hayi sengibona abanye khona laphaya. Ukwazi usingenile indaba yensindiso zasala intombi bazalwane ngo-1992 zasala izintombi wasala utshwala. Sasisingenile ebutshwaleni, wasala utshwala, wasala yonke into empilweni yami. Ngaziwa nje endaweni sengumntwana kaNkulunkulu. Kusuka lapho-ke bazalwane ngayibamba-ke ngomusa kaNkulunkulu kwaze kwaba manje ngisizwa uThixo. Fika izilingo zifike kodwa ukuthi lento inamandla bazalwane. Lento yangena inamandla. Ngahlala iyeze ngihlala ngedwa nje kaze ngazoshadelwa untombazane bakwaNxumalo. Ngase-ke ngiba-ke nomuntu-ke engishade naye, kodwa-ke hey bazalwane sahlala evangelini. Haleluya. Ngiye ngithi angifuni ukubuyela emuva ngoba into esangikhumbuza yile yokuphila evangelini ngiseyinsizwa. Kumnandi ukuphila evangelini uyinsizwa mzalwane. Ma uyirobhe lapho indaba yokuphila evangelini uyinsizwa noma uyintombi yakwenu ngeke usayithola ngendlela. Uma umphetho wakho ungakwazi uwedwa uguquka kuwo ungekho shayisana nawo wona, angeke uyazi le ndlela esihambayo. Ngeke ubazi ubumnandi bevangeli. Ngalibamba ivangeli ngaphumela ngathi kuqoleke wahlukana nezono kushumayela kahle endaweni engasindiselwa kuyona bazalwane. Ngaphinde wamiswa itende sekuyithina manje. Ngafika nami ngangisadlala lolu ugubhu lolu, ngafika nentombazane yayihashumayela nobaba uNgidi okuthuze uViola. Samisa itende la emahlongo la ngaphesheya. Hayi bazalwane lasha ivangeli. Hayi bazalwane nami ngase ngisuke lapho ngizoshumayela nami bazalwane, ngishumayele nami ngibona abantu bephenduka njengoba ngaphenduka. Hayi bazalwane baphenduka amandla, aphenduka ingane zesikole ezazifunda eMandiyeni zibhuquzwa amandla kamoya ingcwele kube minyama i-uniform emhlophe kuze kuyoshaya ntambama ngo-6. Ngiyangibonga uNkulunkulu njengoba ngime endaweni engasindiselwa kuyona, ngaphinde ngashumayela ivangeli kuyo, ngaphinde ngahlukana nezono, ngayinsizwa bazalwane, ngangaqonywa. Lo nkosikazi nje ngeke afakaze ukuthi wangithola ngasese noma satholana mhlawumbe kumnyameni. Uwazi kahle ukuthi asikaze sitholane ngaphandle ukuthi sesifike emshadweni na. Lapha kule ndawo semahlongo anginamahloni ngevangeli. Uma ngishumela emahlongo anginamahloni ngevangeli ngoba ngalibamba ivangeli ngabuya ngazoshumela ivangeli. Haleluya. Baphenduka abantu sawelela emandawe ngo-1999 zanyakaza izinto emandawo. uNkulunkulu esebenza ngevangeli kaKristu. So kuze kube manje la bazalwane ngiyumntwana kaNkulunkulu. Ngihlangane nale ndoda ubaba uQhiliza. Uthana sekunokuthala impela sihlangene. Esinika umbono wakhe ukuthi ubiziwe uNkulunkulu. Akazi umkhona noma khaya la sasinaye ezoyichaza kuthina uBishop. Amukho umuntu wayinaka indaba yakhe. Amukho umuntu wayinaka indaba yakhe abasazabo ndawo nomuntu wasilibazisa nje sesikuyona insini. Kanti asazi ukuthi hey nomuntu esingamnakile uyeke.
uNkulunkulu for such a time as this. Hallelujah. Kodwa nokuthi wabika thina sengizobe sesiyoshumayela emgababa uDavid wayebikile ekuthini naku usiyaqala uyashumayela uNkulunkulu uyambisa abasalwane. Ayisaka kunaka no sengizwa umakhanda le ndoda leyazi athi nasinawe yacela thina sobabili yasibika ukuthi siyaphuma manje. So bazalwane mangibona izithelo ezingaka impela ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba akukudala ubaba uBishop eshumayela ethunywe uNkulunkulu. Akudala basayibala thina iminyaka kodwa ayibahali iminyaka eminingi kakhulu. Kodwa look at what God has done. Hallelujah. Amen. Buka umusa kaThixo. Amen. Buka uNkulunkulu izinto azenzayo ngempilo yakhe. Thema sesibiza kabili ukuthi asiphinde siyoshumayela futhi. Sase siyabona ukuthi hayi asambe nayo le ndoda ngoba ngempela sesiyazibona ithele isitshele zona. Hallelujah. Amen. Ake bazalwane sesiqalike sihamba nasiyashumayela noma umfundisi. Truly speaking, he is an apostle. Futhi ke ngena umpostoli uyimvuselele. Ufikile kimi sike Mount Moriah. Kwenzeka izinto bazalwane. Hallelujah. Amen. Kwenzeka izinto eMount Moriah. uNkulunkulu esibonakalisa ngale ndoda kaNkulunkulu. So bazalwane uma ngiyibuka nje impilo yami iyathokoza mangibona hayilo kuyabe he is preaching the simple gospel. Ngiyangizwa bazalwane. Thina sithi according to the Greek word. Kungabonakala ukuthi sithi. This man is just preaching the simple gospel from the word. Hallelujah. Mina ngizoqala ngiprepare wangiprepare nje. Yona ishumayela ivangeli nje bazalwane. Into ngiyibona kuyona ngiyibona masike Mount Moriah. Ayibathaka ibuke le nto ukuthi imfihlo yayibuke ngoba wemazana umuntu nemfihlo yakhe. Kathake ibuke abantu balandelana bensizwe. Masike miyango sihleli ayikakubona abayilandelayo. Akakubona abakulandelayo. Ngibona amazwi. Yabo mayikhuluma amazwi uzwe ukuthi cha namazwi lesisindo. Hallelujah. Akagcwele imbhalo. Kodwa amazwi nje kodwa uzwe ayasinda. Ngathi unayi lento letho dokotela kule ndoda. Eletho professor kule ndoda. Ubula bevangeli. Ngoba izwi lesiphambane ubula kwababhubhayo. Kodwa ngoba sindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ngoba bazalwa singabuka izithelo zabantu abashumayela ngaphambili. Abashumayela ngeke zishumayela ukuthi sishumayele kahle, shumayele indaba yaseBible College. Abebeshumayela nje sasithi ihlathi, babeshumayela ihlathi. Ake phela musuke ecollege uthi ihlathi eshumayelwa abantu. Kodwa manje le nto yakhe ayibasiza abantu. Ukuba nguviola abathi akuthi phela noma sikhulumile ideology yakhe akwenzeki lutho. Kodwa laba bamahlathi sazalwa yibona. Hallelujah. Sazalwa viola into engalibheki iBible ebheka umuntu owodwa nje. Ishumayela ibhisisele. Into ngiyibona kule ndoda hayi ayishumayeli ukuthi ngisazothula ngisazo according kuleli verse nakuleli verse nakuleli verse yona ishumayela umoya. Ishumayela uyibasana umoya. Kodwa naphakathi udokotela obonakala eklinika ekho into ekhulumayo ngoba ishumayela umoya izwi umoya. Hallelujah. So bazalwane le ndoda ke ngithi ake ngiphinde ngilandele sambile. Sakimdala lokho. Ngimdala wona kule ndlela. Kodwa nje ake ngilandele le ndoda. Ke ngiphinde ngilandele ngizwe ukuthi hayi bazalwane nesipho ke ngisibone kuyona ifavor. Ifavor umusa. Amen. Ukuthi abantu lekhona bayibunga yeke. Hayi uthi baorganizile noma ikuphi noma ukuthi azoshumayela bafuna bayibunga yeke. Bayothe eminyango bona namuntu uyothiwa abantu eminyango basengena enkonzo ephakathi. Hlale ngaphakathi ngilindile ukuthi iyothiwa noma sekuphunyiwe injani basana
hayi bizana phela elokhosini akimkhululekile bazana umfowethu lo kushumayela kuyena mlungalo ungibaphe ngenhliziyo la yebo ubaphe ngetiyolo shakho la khululeka mina kumfowethu ngizoshumayela ngishumayela naye sobabili anikho le uyabona ngathi mangibizelofu basalwane etendelani cishe libe ngaka yeyi indoda kaNkulunkulu behamba noma ubishop ngoba abahlukani bazalwane bavele njangalo ngoba bavele balethe isigodo lo yabo isigodo samalanga basije khihle basije ngingam-analyze kanjalo kuzothi walethe isigodo wasije khihle benomkakhe kodwa hayi anima ngifonela indoda le ndoda engathi lethe isigodo esamalanga yabona isigodo esibaswa isonto lonke kuze phela inyanga siyihlalele phela zonke siyihlalele washelovu bazalwane washelovu yagcina naye sibanjwa amandla nomkayo badawa babenhlaba sadawa sokwa babona kuze dawa ngisho umuntu osishumayezayo adawa benhlabathi sihleka ubala sigigane hayi bahlele yila ngabona ngoqala ndothi iphethe indaba bazalwane iphethe indaba hayi ningasuki bazalwane iphethe indaba ngubona nathi sondela ukwazi khona indaba hayi kuyothiwa bazalwane akuyothiwa isikhona isikhulu isikhona isigodo esikhona lana esamalahle isona esidonsa abantu donsa abantu sibansale from everywhere beze ngaba bathanda uthi omunye akaliphethe izwi njengobona engasangena ezweni ngiliphethe izwi wona ngoba ideology nangisabi ngawo ngiphethe kanti izwi wesana akasingena ezweni ke bazalwane ngisize nawe lokungibuza ukuthi awungeni ngane ezweni Genesis chapter 13 ngisiza wena uthole indaba ungasangena ezweni ngathi ngaphela uhlobona umshumayeli lapha ake singene Genesis chapter 13 verse 2 bakwethu Bishop ngiyabonga Bishop mina I don't deserve to stand in your pulpit le ndoda le asukike ngokuya angishumayela imbakini kodwa sithe sicusi kamculweni siphakathi edolobheni silalela indoda nayo iginda icula igospel ikhona la ndoda imeyi kanti ndohlutha umoya khona lapho kuleyo ndawo siyajabula ayiseke sike emazulwini ayibuye emazulwini kwathiwa nenzane la nenzane la wasethiwa wena athanda ushumayela ivangeli mina ngangahle nasethuziwe ehlele kude lapha kude endaweni enkulu mina ngihleli ngapha ayizwi sithi nonkulu sekhomba mina ethi nalowa lo uhlalele nalo bazalwane abangayifundi ufuna ukutshela indaba evangeli maselili usuhambe kakhulu amushumayela ugcina angifuni undlala umkhohlisi ugcina ungasayifuni indaba okushumayela uthi lo mfundisi kusezwini lo wafika lapho uJeremiah engasafuni ethi nganquma Nkosi uyangisakukhumbula ngasosho lutho egameni lami kodwa bheka osenhlizweni emvolo yabona umuntu ngiyakhala ngiyamemeza ngesidlo la ndoda yaphinda yathi uNkulunkulu uyangilanda futhi yangimisela yona into endelayo yanda bonke uNkulunkulu akumisele lithendo ushumayela kodwa Nkosi abuyisela into yokushumayela mina ngijabule ukuhlala esontweni manje hayi wadekwa hamba ubuye ngaphandle oshumayela ivangeli sihambile ke nayo bazalwane amanje sisahamba Genesis chapter 13 verse 2 5 and 6 ngenzela wena ukwathi usangena sesiyafunda ke bazalwane sesiyafunda ubani ongasasifundele lapha ekhaya nami ngeke ngiphuca ilungelo lakho asifundele kumnandi ukuba kuleli bandla asifundeni bazalwane lo nje ojala ukufunda enkonzweni angifundele uGenesis chapter 3 amavesi amathathu u2 no5 no6 la mina ke ngixolele bazalwane ngizokhuluma isihloko sami ngizokhuluma ngaso namhlanje sithi
amandla okuhlanganyela noqobo noma nomuntu kaThixo. Ngesingisi bengithi the power of association. The power of association. Ukuhlanganyela nomuntu wesivumelwano. Power of association. Njengoba ngiyivula-ke ngithi the power of association, sokusho ukuthi nawe sengihamba futhi uyichaze kwabanye abantu lento esiyikhulumayo mhlawumbe uyikhulumayo ungasayilimithile la, kodwa ke mina ke iqonde nale nkonzo, the power of association. Bani ongangifundela ke bazalwane bese siyakhuleka incwadi kaGenesis, amanye amavesi siwakhotha emoyeni ngenxa yesikhathi ngeke ngoba kukhona inkonzo kuyiwa kuyona. Ngizokhuluma nje bazalwane emoyeni bese ngihlala phansi. Ngicela ke kodwa siwakhuluma amavesi nje kanjalo. Genesis 13 verse 2 ningifundele bazalwane bese siyakhuleka egameni leNkosi uJesu. Amen. Amen. Genesis chapter number 2. Chapter number 13 verse 2, 5 and 6. Amen. Amen. U-Abraham wayefuyile kakhulu. Yeah. Izinkomo nesiliva negolide. Okay, Abraham wayefuye kakhulu izinkomo, isiliva negolide. Right? Kuze izinkambo zakhe wasuka eningizimu. Angithi ngithe u5 ngokulungile kodwa kumuthandela ubafundela abantu kodwa ngenxa yesikhathi bengithi u13 verse 2 to 5 and 6. Amen. Naye uLoti owahamba noAbraham wayenezimvu naye uLoti wahamba noAbraham wayenezimvu nezinkomo namatende. Izwe langena kubanela ukuba bahlale ndawonye. Izwe langena kubanela ukuba bangahlala kulona ngoba impahla yabo yayiningi kakhulu kunokuba bahlale ndawonye bangakwazi ukuhlala kuyona. Amen. Unkulunkulu makabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen bazalwane. Ngifuna sifunde nje ngesingisi-ke lama verse mhlawumbe uGenesis 13 verse 2-5, but nje ngibhalile lamanye lana kodwa amanye ngawabhalile mhlawumbe singawabheka nawo la khona kuthiwa khona la khona kuGenesis chapter 10 verse 5 and 6 kuthiwa Abraham he was very rich in cattle, silver and gold. Verse 2, why rich in cattle, silver and gold. Why very rich, bazalwane. Mangithi why very rich angizami njalo ku spiritualize. Angithi he was very rich spiritually. I'm taking it literal from its translation, its lendlela nje connotation njengoba ngiyibuka kuthiwa he was very rich in cattle and gold. Why rich Abraham? I'm not talking about a cushion type of wealth. Angisho ukuthi rich siziyathinta kanqanje ngaphansi akholutho. Abraham was very rich. Sebeyaqhaza why rich ngani uze bakuvimbele wena uhlala uspiritualize ivesi mhlambe babechaza umoya usithiwa he was very rich in cattle kusho enkomeni bayakususa lisuka kumoya sibuyele enkomeni. He was rich in cattle kusho ngamanye amazwi wena plaza ngazi inkomo zazingakanani. Nicabanga bazalwane iBhayibheli alikhuluma into exaggerate niyezwa bazalwane. Alifani nathi sibesifaka usawuthi entweni. Sithi kade sikhulekela abantu bephilile sithi kusuma neyishosha ngasumanga nesisonto ishosha. iBhayibheli lisho lento elisho. Manje he was very rich in cattle. Kusho ngamanye amazwi inkomo zathi ngaphezulu kwabantu abala. Inkomo zazingemahlathini. So he was very
rich in cattle, in silver. Isilver ukuthi kwakuyinto njena enjenga umuntu uthi uyangena endlini uhlanga lesiliva uthi uyacosha uthi uyasiza ngoba uyashanelela. Hayi ningi lento ningi. He was very rich in silver, and the Bible says, and he was very rich in gold. Bazalwane, siyazi uzozwa ukuthi indaba yatholakala yonke into yatholakala yonke into yatholakala basi angeke size siye lapho yatholakala kanjani. Uyabona ngoba uNkulunkulu uyangichaka nje into izwi lakhe kodwa lithi abantu bonke abathobana manga kulo aqinisile umethi into imhlophe nje wena ungathi blue ngoba le mfuyo engaka unjengomuntu wayeba uAbraham ngoba uyithole ngonkosikazi wakhe athe usisi wakhe. Kodwa manje kuthiwa he is a father of faith. Angayi lapho bazalwane. Ngizama ukuthi izenkosi ngakudida liqede nje libusisa umuntu enombuka eqala ekusika. Lithi umuntu ongcolile emehlweni akho wena lo lithi ungcwele. Lisukela umuntu oyisela njengoJakobe lithi uIsrael obambena uNkulunkulu wanqoba. Lithi ubusisiwe. Yabona ke asingayi lapho mina ngifuna ukuya lapho ngoba isikhathi sesifishane. So he was very rich in cattle bazalwane, and also in silver and in gold. Bazalwane kuthiwa ke uAbraham is a man of covenant. Abemazi indoda yesivumelwano. Indoda levumelana noThixo bazalwane. Indoda yesivumelwano le noma ngabe iqamba amanga noma kanje ngothi indoda yesivumelwano. Ngoba sometimes bazalwane sayibona into wrong kumgcotshwa kodwa uNkulunkulu bengakamchithi umgcotshwa wakhe. Akufanele sibonakale sesikhuluma siphakamisa izandla sikhuluma ukuthi hawu sasivele kanti sasigadi icashaze elilodwa ngaye simchithe. uNkulunkulu bengakasho ukuthi no angisamfuni lo akasho ngamanye amazwi he was a man of covenant. Indoda yesivumelwano. Isivumelwano bazalwane into angisho somshado. Esomshado sihlukaniswa ukufa. Lesi sivumelwano into yaphakade. Into esivumelwano namanje nathi kuthiwa izalo yakho yoba ngake ehlabazolwana. Bheka manje kuthiwa sinzalo kaAbraham. Asimazi uMazi. Kuthiwa sinzalo abantu bazalwane bheka Abraham. Uyabona ukuthi isaqhubeka lento yakhe nobusiswa kwakhe ngesivumelwano nezolwane. Yangizwa bathanda. He was very rich in silver and gold because he was a man of covenant. Why is very noThixo? uNkulunkulu wathi phuma ezweni lakini ngizokwenza ube isizwe esikhulu. Ngoba bazalwane sinaba abaningi kanje kodwa kube oyedwa onesibonelo noThixo. Singaba kanje bazalwane uthi nawe ngazi ngafika kanje ngayibona sengikhona. Yabona nje ungayibona wayibona sewukhona, keep your mouth where your money is. Ngoba manje kungenzeka ufike lo muntu ongayazi kanti awunasivumelwano noThixo. So la ndoda lithi iBhayibheli ke nali verse alifundile lithi ke Lord walked with Abraham. Okay, lithi verse 5, and the Lord also which went with Abraham had flocks. Had flocks and herds and tents. Twanaye uLoto owahamba no Abraham. Hallelujah. Twanaye futhi wabonakala esenezinkomo eziningi enemihlambi enesebenzi enjengomalume wakhe. And him who also walked with Abraham. Hallelujah. Naye futhi nakhona kwaba kanjalo. Babonakala sekhona yonke into ongayicabanga kuAbraham ebona sikhona nakulo. Yonke into kaAbraham ebona sikhona nakulo. Ngoba into nje ukuthi wasuke naye wahamba nobani bazalwane. Kuthiwa ke ngenxa yaloko ke ngisatolikisa njalo nadelfoni. Ngisafunda lesibili. Ngenxa yaloko ke and land was not able to bear them. Twizwekala wasakwazi ukubagcina that they might dwell together
for their substance was great, so that they could not dwell together. Kuthiwa ngenxa ke manje ukuthi into ebikubaba uAbraham siswe umshana tokwagcina manje iswe selihluleka ukubamukela nokubamumata nokubagcina. Wabona manje nemfuyo yabo ayisakwazi ukuhlangana, sekuyinsakansaka kwase kubona manje ke kufanele kube njani uhlukwana. Haleluya. Yabona kuhlukana ngoba kwakuluyinceku, cha. Inceku zilwa nje ngoba vele zilwa ngoba zixakekile lento soyenze njani manje. So ngamanye amazwi kwahlukwana ngeblessing yokuthi izwa sanjani bazalwane asabani. And indoda mayihlukana nayo ishonga isiqale isathi phuma ubheke ngalaqala zekhetha qala mntodana yami. Ubona ubheka ngamaphi izwe phambi kwamehlo akho. Kuthiwa nayo le ndoda yabona amachaphozi yabona utshani ngoba yayifuyile yathi la ngizoya ngapha mina. Ngathi khehla mina ngizoya ngapha. Haleluya. So yabona lokuhlukana kwakubusisekile. Niyabona? Kwakubusisekile abazalwane. Akathonge sende abantu abambalwa esathi nawe uyazama wasebonda yakusabanelizwe, cha nakusabanelizwe. Futhi akuvelanga emloyeni kaLothi, kwavela emloyeni wabantu kaAbraham ukuthi cha ndodana sungabonda ubheka ngamaphi ngoba manje na asanelekizwe. Niyabona na? So ke amazwi ke lawa esiwafundile abazalwane kade efunda ubaba mathathu nje siwafundile. About the power of the power of association, amandla okuhlangana ukuhlanganyela, noma the law of association, ukuhlanganyela ukuthi kudalana kwenzekani kubantu. Generally nje speaking bazalwane, ukuhlanganyela nje kukodwa ukuhlangana entweni yenza into ibalula. Bahlangana le ndoda lekuthiwa ubani lona leyakha Mposhongo, bahlanganyela nayo ngaphela uqhubeka umsebenzi waphezulu because iBhayibheli uNkulunkulu wababona bahliziyonye yonke into abayinqoma ukuyenza bazoyenza bebafishwa umuntu. Haleluya. Because of unity. So ngamanye amazwi ukuhlanganyela entweni njena kwenza belula ezinye izinto. Angiphathike ke mawusuhlanganyela noXotshiwe, umhlanganyela no esivumelwano, mawuhlanganyela nombanje umuntu oyileader nongopolitician, ihlangane ningahlukani kuyenzeka nqobe. Kodwa mawuhlangana nomuntu who's anointed by God, uhlanganyela naye ulalela ama instructions awakhulumayo na kanjani i-victory is guaranteed, uzonqoba na kanjani. Kuthiwa ke bazalwane ngempela ke bahlangene neBhayibheli ke leli gama ngalichaza nje eBhayibhelini liyakusho lokho bazalwane. Mawufuna incwadi yeZaga kuyashiwo kuthiwa lithi iBhayibheli incwadi yeZaga chapter 13 verse 20. Mhlambe ngiparaphrase nje ngithi ngenxa yesikhathi umuntu ozwana nabahlakaniphileyo nawe unjani bazalwane ushoshozelwa nawe uyahlakanipha. Haleluya. Umuntu nje ohlale ayisurround ngabantu abahlakaniphile kuthiwa nawe unjani naye uyahlakanipha. Kanjalo nomuntu ohamba nezilima neziwula lithi iBhayibheli ushoshozelwa yizo. Kanjalo lithi he shall be destroyed. He who walks with the wise shall be wise, shall become wise. But he who walks with the fools shall be destroyed. In the Bible, uyophula uyofa umuntu ohamba neziwula. So we want there is power of association in either two ways. Ngenzeka iba negative or even positive. Mohamba nabahlakaniphileyo i-association yakho ikwenza ukuthi uphumelele. Bathini lana mabeyichaza bathi i-law of association it molds character. Isimilo yasakha, it aligns. Iyakwazi ukuqondanisa nekusasa lakho ne-destiny la uyakhona. Or else my negative, it destroys your destiny. Iyayibulala futhi future yakho into ukuthi uhamba nobani. Mawubona ikusasa lakho lingagqamile, show me your friends, I'll show you your future. Uma ngabe ubona ngazi ukuthi nje into yakho ayiphambili, awubheka abangani bakho enizwana nabo. Lithi ke la liyaqhubeka lithi mawufunda 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Bad companions corrupt good character.
kuthiwa umuntu ozwana ukujwala nababi onakalisa ukuyiphatha okuhle. So ngamanye amazwi uma ubonakala nje wena uhamba nabantu abangakhulumi kahle nawe futhi ulimi lwakho luzonyelela lingabe lisakhuluma kahle, ngoba uba yilento abantu hamba, uba yilento inkampani yakho hamba nayo eyiyona. Uyakuzwa mzalwane? That's the power of association. Ngamanye amazwi ilethi namandla negatively or positively, kuya ngokuthi uhlangane nobani. Lo muntu ohlangane naye uzokumolda ukuthi ikusasa lakho liphumelele. Lo muntu ohlangane naye uzokwenza ikusasa lakho life. Uzokufundisa yonke into ongafundiswa ngabazali bakho. So ngamanye amazwi iBhayibheli ke liyakuveza ukuthi ngempela ukuhlanganyela, the power of association inayo kumthelela, inayo impact. Uyazi uma uhlanganyela mzalwane, the power of association ingakunikeza ukuthi uthole izinto obungeke uyithole ngawakho amandla. It can give you, it can grant you power, ikunika amandla to achieve, noma it can grant you achievement, uthole izinto ongeke uzithole. Ngokuthi mina ngihambe nobaba uBishop Chiliza sengimile kule crowd. Ake niyabona bazalwane? Uyayibona le power of association? Ngokuthi mina ngithanda ubaba uBishop Chiliza sengimile, noma uyathanda uthando nongilalele uthi umele lo obefana kube mina. Cha, it's because of the power of association. Uyabona ke i-example esoba la uligimela nomoto uyabanda noma ngifuna ukukhuluma ngesilimi kathatha ilayithindo khangizoma la, because of the power of association. Ukuhlanganyela kungenza ukuthi noma uyangithanda noma ungithandi uzobona ngishumayela la. Awuthi haleluya. The power of association bazalwane yenza ukuthi mangihlanganyela noBishop into anayo kuzoba nayo. It's a law to umthetho. Uma nje enemoto fanele kube nayo na. Can you imagine sonke sibe neimoto la ngenzeka nalo? Ngani ukuthi into la ke niyehla. Bese yehlela kumuntu. Haleluya. Ngizoshumayela namhlanje bazalwane, ngizoshumayela. Kodwa ukuthi ngizomshumayeza mhlanje. Ngithi kuna the power of association yenza uyithola umendaweni. Hey bazalwane, umendaweni engakufanele. Akufanele ukuthi ngime la. Umuntu ofanele ntame la uBishop Chiliza. The power of association njengana uBishop ubaba wami laphayana ulokuzana uphahla njengoba kuya phesheya nami ngizoya phesheya. Siyazwana nakithi uzaba lushilwa ndaye khona abanye abezayo so isitenda ngokuzengiyakholesena siyakhona ngoba the power of what? Of association. Wena bulala ama-association ke wena wakhushuza njengala mabhelulu, khushuza nje ama-relationships uzozibona ufana nobani, ngoba kuyilo uNkulunkulu ukuthi uhamba nobani. Awusuzohlala na uBrenda umuntu owafa waya lapha nganoma yakho, kodwa ukuthi uya ngokuthi ungubani, uphila nobani, hambe endaweni ezinjani. Shaka uyazi uyayazi ngasithi into ngakhona mina njengoba ngisho nje, kodwa siyayazi. So ngamanye amazwi the power of association will grant you achievements. Uzothola izinto obungeke uyiluke, ongeke uyiluke. Mhlawumbe ke waqalekisa ukuthi into akinje ayikazi iphumelele, kodwa meke warap shoulder. Haleluya. Nomuntu wezivumelwano kaThixo uzokwenza ube sungaphesheya. Uthi ngibona kanjani bangaphesheya? Why? Because of association. The power of association. Uyazi ukuthi kwenzani, ngisakutshela nje kwenza ukuze uyithande. Uyadabula ukuhlukana nabantu. Bangikwazi bakwazela. Hlala bakuyekele into ekwazela, ayile kwazela. Ngakhumbula abantu abavaka abasha uzoyihlambulula. Uzoyihlambulula. Uthi uyalimala. Kuthiwa yini le limalayo? Fanele sibangule into elimalayo yakho. Engulimatha ubani uzolungiswa. Kuthi into elimalayo engafuneki kuwe.
Ngeke abakhokheli bathanda. Bathi hayi ngake sisephule lempande ukulimala mntanami. So ngamanye amazwi, the power of association, it can give you in one day. How many days was it? How many days? It can give you in one day. What it took another man 20 years to obtain. Uyabona nje bishop uba nginayo i-association nawe. Mhlawumbe ngangithatha 10 years ngilalele labantu abangaka. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Kungangithatha 10 years or else ngife ngingabhali. Uphakame ubala nje. Uphakame ubala. Uhlela phansi. Uthi mina nginaso siye noNkulunkulu. Cha, lalela la. Mawuhleke umuntu ombona ngamehlo khohlwa. Khohlwa. Uzukudlala ngathi hayi mina nginobuhlelo noThixo mina. Hayi indaba umuntu uzosheza umuntu lana. Yeah, iBhayibheli linabantu akazabasethe animamkela uJesu. Nazinikela nakuthina. Uyabona ukuthi uPaul aninikelanga inkosi nakuthina nazinikela. Wona uthi ngiyadlula kubantu. Udlula kanjani kubantu? Okulebeka abantu. Uthi uyadlula kubantu. UNkulunkulu ubeka umuntu. Power of association can give you in one day izinto ozachieva after many years, 20 years. The association will lift you out of the realm of ordinary. Uyabona umuntu nje ojwayelekile icommon izokhipha udakeni lo umampumpana amangisi amangabe uyithuthu thatha umampumpana lizokhipha ilokuzana inhlanga yezokhipha noma ugcobo lomuntu kaNkulunkulu ohlangene naye likhipha odakeni lokujwayeleka nje. Uyabo bese likubeka to the place of extraordinary. Ebona ipower of association. Akasibele bese wake wahamba ulothe noNkulunkulu. Cha. Wake wahlangana noNkulunkulu lothe cha. Hoyini walothe ube nezimvu, ube nembuzi, ube nenkomo esingaka. Power of association. Ugrab shoulder nomuntu osephumelele. Naye wasengakhukhuma lecabanga ukuthi ugcobo lwakhe lo. And kwamehlela lokho. Uthe besefika lapho ufeleba wahlala ngasemngceleni yabo. Ubona usuwathi isono bakwethu amakholo akasidla sindisiwe ngempela. Ayasoda. Ayihlamba ngisho nawe. Amakholo asindiswe ngempela. Hayi mase sidla ngempela isono sekuyindaba le. Ikholo lihlala emngceleni wesono. Lolizwa nje iphunga lesono. Yini uzoyidla lenyama ngephunga na? Azathi mangakwenzanga inkosi yami mangakwenzanga kodwa yasihokela. Abaye basihokela ku Facebook, asihokela ku TikTok. Unamatheleke kule ndaba inyane ekitaza inyama yakhe athi ukuhlala kancane la. Athi kodwa yini le nona abayenzayo? Yini abayenzayo? Yini kodwa le yini? Athi kodwa ngisasengibuka nje amanyalo namanga athi usasubuka uyabuka ngempela. Uyabuka. Indoda yayingena kuNkulunkulu kodwa yahamba noNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu. Yasithola izinto ezinjengezomuntu kabani kaNkulunkulu. Asina sonke lesizwi. Hayi lisibisa. Izwini isondlo singithintano. Awuthina sonke mase sifela ngaphakathi ungezwe ngathi nawe uyasizwa cha uzwe somuntu kaNkulunkulu. Mubone ngathi khona kwaye ubeka
azokhala nakwena uhamba naye. Musake wamba ubuza bukhalelani khokho, bukhalelani khokho ngasebeyakhala nakumina. Uzothi yazi ngikhalela mntanami, ngikhumbuza intshebe embuzi yami, yabo le ntshebe nayo uyolimala buthaka baba. Wabubuza zonke izinto lezi, wabubuza zonke into ezingabuzwa. So ngamanye amazwi buthaka baba, munye umuntu wasimelwana lithi iBhayibheli, umuntu wasimelwana u-Abrahama wahamba noLothi, uLothi wasethola konke. Abazali basakhuluma iqiniso nje, abaningi abafike beney'moto bebusekile before babona umuntu kaNkulunkulu, ngoba noma bafika benazo khona ukweba okuthile ababekudlala ubuqhophololo. Khona ubuqhophololo ababebenza ezweni bengakafika umuntu kaNkulunkulu. Into oyithole la into engcwele, oyithole because of power of association. Uyabona nje kumanje wena uyibala wayithola ungakafiki e-revival, ngoba uyazazi ukuthi zinobuqhophololo, zinobuqili. Khona ubuqili wabenza ungakafiki okwezivumelwano. Haleluya. Yabazana ngisakhuluma kahle kodwa ngeke ngisanifundise, sengiyashumayela, sengiyavala manje. Yabo manje sengiyavala, ngisabe ngibuka la ngezwe sengiyavala. Hey wabazalwane, i-power of association, lalela ngikutshela, lalela. Uyabona ngisho ngabe unankingani, kodwa meke uhamba nomuntu obiziwe uThixo ngempela, noma ngabe unankingani yakho, noma kuthiwa unani eyakushiphela noma yenzani. Uyabona uhamba nomuntu kaNkulunkulu, uhamba nomuntu wesivumelwano, noma kuthiwa khona into yakubopha, wathiwa wena ngeke kona makufika lazime wena. Haleluya. Kodwa meke uhamba nomuntu onesivumelwano noThixo. Lithi iBhayibheli uSara, ubani bazalwane, wayenyumba engabathola abantwana. Asanoma isiqalezo sakuwo yini afika naso la. Kodwa lithi iBhayibheli kodwa uAbrahama wayengowesithembiso, uthi inzalo yakhona iyoba ngangehlabathi zolwandle. WaseNkulunkulu wasondeza inyumba efuna ukupruvela ukuthi wathi wahlanganisa isibusiso nesiqalekiso siyafi isiqalekiso. UThixo olazi iphimbo likaNkulunkulu uzophuma odakeni. Yolo verse liwuphi ngoba ngifuna 11 verse 30 lisho lithi uSara wayenyumba, likusho ngamabomu. And bazalwane eBhayibhelini bishop lami, umuntu wayenyumba umuntu oqalekisiwe. Umuntu nje eBhayibhelini oyinyumba unjani bazalwane? Uqalekisiwe. So ngamama sikwale ukuthi isiqalekiso sazohlanganisa neblessing. Ngala kuthiwa mufunda amahubo Genesis chapter 26 verse 4, kuthiwa la uNkulunkulu ngala uthembisa uAbraham uthi wena inzalo yakho iyoba ngangehlabathi zolwandle. Can you imagine bahlangana bazalwane, bahlangana sasiyanqaba izalo angiqongoza iblessing yathi hey wena ayimi icase papa to hoy sanqongoza iblessing anqaba isizalo sathina kwathwa ngezizalo. Wathi washo yena uSara no ngena la kwaGali wena uyitholele. EBhayibheli mathi ngena khona la uthola umunye ozokwazi ukuthi aveze igama lakho. Angibona ngizali 75 years now is 100 years. Abantu bahlangene 75 years now, 25 years is gone, there is no child. So then now ngongqoza isibusiso. Haleluya. Ngongqoza inzalo la bazalwane, share inzalo eyithuphuluza nje promotionally kwase ngqongoza isibusiso. Sathi masingqongoza bazalwane, wafika inkosi babe bathathu bafika bakhuphuka. Lithi iBhayibheli wathi ngalolo suku bazalwane waphamisa amehlo akhe kuAbraham
wawabona la madoda no noma kuthiwa ngawabona amadoda yabo lawo yilawo kade ngawalinda thola libaleli la wawaceda kadlule ngapha athi uma ngaphansi komuthatha athi ucezwana lwesingwa lithi iBhayibheli bazalwane yena sagijima lapho eyobamba inkunzi noma ithole first grade wala ndithole lenkomo ayinkohlwane esawa senkomo walanga ithole elikhuphalisiwe wasetshela nokuthi wena hambe ucofa flower asifuna udlule yetho lithi iBhayibheli sacofa lo into seyidla la madoda seyithi savumile yabona ubesedle sesutho ukudla yinaso ezomusa khona umuntu bahlale lambisa abantu lambisa amadodeni uyazi isifuzo somuntu wasekhaya somuntu ubaba mekusisa ubaba wasekhaya indoda yomuzi angisho laba abayibhechini abalinganayo ngisho ukuba uyikhanda lomuzi oyikhanda la uKristu angisho lo yimina nalo we ngisho lo ekuthiwa wathi uAbrahama uSara wayembiza ngenkosi yakhe uyabona ke ubusiswa ikhanda lasekhaya how much more a man with a covenant wathi mina mbithi uNkulunkulu bazalwana mbithi wathi mina mbithi uNkulunkulu wasethi ubukhosi wakho uSara wathi yena akula nomba kwetent singayiparaphrase indaba wathi ngalesikhathi ngoyakozayo haleluya ngalesikhathi ngoyakozayo ukwathi ngithi ngalesikhathi sale nkonzo eyishi ngoyakozayo emva kokulalela lentshumayelo yokuhlanganiswa nomuntu kaNkulunkulu uyokufakaza ngalesikhathi ngoyakozayo mawulalele kahle izwi elihlanganisa noqotshelwe kaNkulunkulu uma ngisho ibhelundi liyavuma phela awusazozikhuza likhuze lihura ibhelundi uphiza ukholwa izwi indaba yakho wena lithi bona ngasikhathi nguyakozayo uSara umkakho uyokhulelwa uyokhulelwa kwashiwa inkalakatha isalukwazi into yahluleka ngesikhathi sayo icabona manje isikhathi esidlulile ikhonto engasiyenza wathi inkosi ayinandaba lesikhathi esidlulele wena usimdlulela isikhathi uyamazi lokweste uthi Esther wena nyaka mkakhe eshama jongosi phambi kwenkosi athi ayimosolonga ithi debate ezenza azabe bomvu engathi ithelo zokudliwa imostela hlula kambe efike ithi nje ithi ndisihlathi wona kwangena udaka hlula Akamgisalwas 65 years asikhona uNkulunkulu nasinavumelwana nomuntu uMordekhai ebesizwa uye esifundisa indaba kaNkulunkulu haleluya wathi noma sezongena sokwigebeya kwalalela khumbula amazwi akufundisa wona lenta yazi ngokuthi ufundile ayazi ukuthi unefika ayazi ukuthi lenta yamuntu ukhumbula amazwi kathi bengakhula kuwo Pada khona lalela ngokholwa lithi thola abalizwayo alibasizanga ngoba lingahlangananga nabe zokukholwa uqoda thina zani imixa nokholwa uyabona ukuhlala phansi nje masu imixa nokholwa izwi kaThixo udlule kimi uthi ungazelani ulaleliswe oyawaza ngalesikhathi ngabe ufakaze indaba
Akapasa ngokuya wasaya nawukhuluma indaba abasaya kabaya uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu uthembekile asunyana thembekile kuwesuna thembekile uthwana no sezangidlulela ikhathi bamsayifusela zozinto abengadlula lento abengikhuluma ngayo ekasara elindile wagcina uyabona nje ukuthi athi ngena la kule ngane esebenzela kule maid uyasho ukuthi ayisekho lento akachithwe lamanzi webazalwane uma kwahleka ngisho Abraham wahlula umkakhe wathi achithwe lamanzi singobani thina musu uzathatha insimbi siyahluleka ukulinda kuze kuqaleke izinto engafanele iqaleke ngokuhluleka ukulinda siyahluleka ukulinda senze yonke imesi masala namhlanje nje kunempi lapha kwaIsrael yimpi yathelwa Abraham kuhluleka ukulinda bazovela uIshmael yahlupha izinto engalindwanga hluphi forever kuba nje wayihlalela umuntu wenkosi wazothola uyisaka uhleka nje kuphela ungabe usahleka namanje manje uyahleka avela uIshmael ngase-east avela uIshmael uyahleka ezomefe emgwaza ngoba akakwazanga ukulinda but the God's delays are never denied. So uNkulunkulu ukakutshela into ucathi uzozenza kusasa mzalwane sesayibeke ethakala izithukula yikhulu thina ayikhuluma into ayikhuluma ngingacabanga ngabuke nje ayikhuluma abezobuke nje umuntu esekhudla kule ntombi waluphakeme awukwazi ukurecognize abantu abezimelwane abezobuya into zakho if you decide namhlanje uthi namhlanje ngamula lento engivimbela bangikhonetha uyakhonetha namhlanje kathele ungakhonetha namhlanje uyazi into evama ukuvamba amanzi angayi kwakho ilokukhuluma kakhulu azi bakuvalesha amanzi aya kwakho ngiyabona umuntu ukhuluma uhlekela labantu abahleba ngenxeba uvala into yakwakho ngoba vele ufuna uba umuntu uthandeke phuma nje ngizakutshela bafowethu ngiyayizwa into engikhuluma ngayo kodwa ngizakutshela inkosi xolela ukuhlangana nethumthuko maza into yami ngoba lo muntu uyinto yami konto yami lo muntu ngoba nawe uzozuphawule Paulina and uPaula wakho sewuyilahlile iconnection. Hallelujah, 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 hallelujah. It's a time as connect asihlanganyele ngoba kuhlanganyelene khona izinto ezikhulunywa eBhayibhelini. uSara waletha izalo sakhe esilimele isasa esidabuke njengesaka ikhonto engakwazi ukubamba ingane isidabuke njengesaka kodwa kwathi ukuthi it's not about a womb. Hallelujah, it's about a connection to connect ebani ukuba lo muntu omlandelayo uhamba noba lozweni. Hallelujah, ubani lo muntu ohamba naye uzweni uThixo. Opa, read the Bible. Why usipare kabane kaMoses? Opa kubani urehwele? Uzalo urehwele uyifundela angikho la indaba okufunda amaBhayibheli lokuzidoli lokuzalana. La ngikhona ukuthi ungathi kwindoda enesipiliyoni ehlala. Ngoba bazali khona abantu abanezipiliyoni ehlukene. Enesipiliyoni ehlala. Yabona mngwayihlala ehlathini. Ekwazi ukutshela ukuthi yabona njengoba ingakabi khona icampus kodwa ekwazi ukutshela yabona nje wasimele la it just drinks ehlathi sibheke north
so kuphumela sokhahlela masiphumela masingala sokhahlela kuphi ingaphethe lutho icampus nesipiliyoni sasehlala bangazi khona ithumayele vuka mzalwane mungenaso skill sasehlala yophelela ehlala ngoba wonke umuntu unehlane lakhe adlula kulo hayi wakhulu umntwana oba namandla moyeni wahlala ehlala kwaze usuku lokubonakaliswa kwakhe kuIsrael ngeke sikubone ungakadlula ehlala umuntu unehlane lakhe kodwa khona abanesipiliyoni ehlala abanjengoba bana kudokotela uyazi isipiliyoni sizaba yini ngoba udlala into emdala khona bakhetha ukuthi nesipiliyoni azokutshela into hayi khona ngayashayeka lapha yana bathi mangithi khona umuntu eshabhend lapha umuntu eshabhend ushayeka lapha ungathanda ukuthi uthanda ukubona ingwevu xa ukuthi uyadlala bathi ingwevu ishi wisdom Nginama 2000 kuba nani manje isilaleli mina wekho la 2000 kanti ngisi kanti ngisi ucabanga ukuthi wena mina ngisilima ngibo njengoba ngisonzela kula kule couple into ngiyibona ukanti ngisilima azonzi kodwa ama 2000 asondeli abantu abadala awu Mr. No-on azi yonke into uhopa wena sipiliyoni ehlala bazalwane wacela uMoses wathi ngicela sibali ngicela uhambe nathi ngoba sikwazi ukumisa kulihlala ngisazoyikhotha leyo ndaba wena uyakwazi ukumisa asikwazi ukumiswa kanjani ehlala kodwa lalela uyazi uNkulunkulu usithembisa into ezinkulu lezo zinto uNkulunkulu azosinika zona nazo uzobenefita kuzo ubaba bengeke uNkulunkulu ehlangana noMoses ehlala ngiyangizwa bathanda kufika yatangaza ubengekho kodwa mayinayo opportunity eyilahle ubaba haleluya nayo opportunity eyilahle ubaba thiwa wanqaba ukuhamba noMoses wanqaba enesipiliyoni wanqaba ukuhamba wayilahle opportunity uthi sithenjisiwe into enkulu bezulelizwe siyakulona nawe uzobenefita nawe hamba nathi ehlala asikwazi ukumisa wakulehlane hamba nathi obaba kodwa obaba akavumanga walahlekelwa icollection walahlekelwa idestiny yakhe sangathanda la yazi ukuthi balinga abantu abayazi Power Association uJakobe akutshela lamasavuke manje akutshela unabana ngifuna ukutshela abazalwane abantu abangakholwa bayazisisa lento ukudlula thina bayabazisa abantu bakaNkulunkulu abantu abangasindisiwe angisho kahle abantu abangasindisiwe bayahlupha hayi laba mina ngihamba bayahlupha Ufisa ukungona usuhambe ngaba mainline churches laba bomthetho ngoba bona abantu bakhokha ithithi noma nje bengasakuthanda ukuthi bakhokha ithithi ongeke bangcwatshwe kanti abazi lethithi lalenzelwe ukuthi udle kulona lethithi sazo sikubambe ngamathithi abanye bakubamba ngisho nangamanzi nangamafutha ayikho into ethiwa amafutha bafuna ukudla abanye bazitshela bishop abasindise bathi yabona lento ngiyenza ngithanda nganganjiswa abazalwane sesifaka abafundisi esihogweni ngenxa ukuthi asifuni ukulalela sifuna ukhipha ishumi ulabona ngakutshela kahle mthaka baba ukuthi hayi angeke ngisakufunda amadoda ngeke nithi iBhayibheli ulabana bazalwane incwadi kaGenesis wavuma wathi cha ngiyavuma wasethi wathi ngiyavuma hayi kodwa ngiyayithanda ukuyifunda wathi ngiyavuma mntaka baba cha lento enginangi ngithole ngawe wena uvumi wena nawe unoNkulunkulu wakho uhlula abantu abangakholwa kodwa umuntu ongakholwa uyavuma esangomeni kwasilo isangoma sakabani wena la awuvumi wena ukuthi unelo wafika uBishop Kristo yashintsha impilo yakho
upakile mnyangathi uyipakele ngemfundo yakho imfundo ayisizi intaba kunabantu abanama-degree abahle bakhamisina amamlomo kudlula namhlanje abanalutho kodwa upakile ingqungqulo yemoto lapha uthi ungamandlanga ufunda kwakho mntaka baba awuvumi unika ukuludumo awuvumi ukunika unkulunkulu ngoba awuvunika yena unika unkuludumo ukuthi ngafika ngikelutho kodwa bheka ngawe nalomfuni ijabobi ngiphethe idondolo kodwa buka manje sengihamba nebutho lezimvu ngihamba nebutho labakhosikazi ngihamba nabantwana kodwa ngawela ngodondolo lodwa wena uyasiphakamisa abantu siziyabuka lapha ka-TV siziyakuzwa ngenxa gcobo lakhe namandla akhe awusabi mungaleli gcobo lakhe namandla akhe bazalwana ngino ngikona ufike la revival uthi asingaphakamisa abantu athandaza manje angithandaza ngoba usethakasaqedile umfundisi uthi umfundisi akasaqedile ayeke nalentelo kuyivula lapha akasaqedile sengiqedile bazalwane uthi akasaqedile cha ngifuna ukuqinisisa leli vesi nale vesi awubambe ivesi awucabashishe ivesi nale vesi ibambe nale vesi elokugcina inde nale vesi laba 30:27 uyabuza uthi I have learned by divination that the Lord had blessed me because of you. Bazalwane umfundela bese funda bazalwane fundani sithandaze sijaheni singathandazi akasifunde sithandaze asifunde munga fundise ngiyaqhubeka I have learned by divination. Hallelujah. Ngifundile nge-divination ukuthi njengoba nginje namhlanje kungenxa yakho. Abantu abasezona besabi mos. Kunje abantu basetribini abasabi mos. Kungenxa yokhatho lakho ngiphotsha ngalo. Ngibona nginje. Kungenxa istraight ongipenta ngaso. Abesabi. Kungenxa yendalela yakho yabo nje ubona nesipelete ngisifake la nje abasabi nje ababona Nigeria ababona nje noGhana abesabi thina ngazo itsila kashaka angazi lapho singathanda kwakhala nyoni incolo shagoli la unena ngabona ubabishop ehleli kanje ubhizi umkabayi kajana ubhizi uyacabanga ukuthi singamgwasa kanjalo singabathetha kanjalo abantu yabona bahlele ngecela kwamabhiludi uyababa singamgwasa kanjalo wayashaka wayibulala yonke into ezosucceed yena ezoyisuccess yakhe wengafuna lutho thoza qaqesha intombi alale naye akhulele athi hayi ngifuna ukubona ime kanjani ingane unamanga ufuna ukuhlola ukuthi yendoda yini kwakuyindoda jabula ukuthi akusekufile lokho akayifuni ezomsuccess azoyisuccess yakhe fana nenkuzi yenkomo wona abantu sebephethe into kanje bephethe insimbi kanje ngizonzana esibayeni bazonqamula konke igaxanyana lezo zokubuyo khona la khona kusale yona ngoba awufuni umuntu ozokusucceed la waZulu-Natal ubona nje wawayibona ukuthi thona mhlawumbe isizwe wakho wena bishop kuphela hayi ukuzuyibona yakho abelungu namandiya igcwale nje yapha. You know why? Kuthi kusaqhubeka kancane uvuka umuzi kasho umbona kashaka athi hayi fanele ngomgila emva kwalephasika lekwalo July yambona uzahlala qhiyama esihlale ngizomgila kuhlephula ibandla project amot ubhizi kobe kuhlanganwe ngami ngoJuly ulandelayo uyathola sethe ngidisinyanyana wedisini lokuthola fresh crusaders wethu aphatha ngizabhela sihlangisa ngizakwazi embili nekehle lodwa nezinye lodwa ayihlangani lento yakhe I have learned by divination
ngifundile ukuthi lento enginanga ngithole ngawo. Uyazi ke mase ngiyitolike lento Bishop ithi ngifundile ngokubhula. Hawu bazalwane, kanti abantu abagulayo bayakwazi ukubona abagcotsha baNkulunkulu. Ngifundile ngokubhula ngokuphosa amathambo phansi. Ngifundile ngonodoli bami uma beqondene kanje lento angiyitholelanga yona ngiyithole ngawo. Kusho abantu bangaphandle bazalwane. Abantu bangaphandle bayakwazi ukubona umuntu wakho kwazi washiza ngoma. Zathi umuntu okaThixo lo umuntu okaThixo lo. Kodwa amakholwa akayivume indoda kaNkulunkulu. Kodwa abantu bangaphandle bayavuma. Uthi labantu sengiyabona nokubona ukuthi ngenxa nje ukuphula kwami phela wengasilutho phela ngithi. Wathi ngiyitholile ukuthi wena ungiphumelelisana. Akuwona amadlozi akithi. Wena ungiphumelelisana. Akuwona inhlanhla lesi. Wena ungiphumelisayo. Wena wathi ngiphumelela. Soba ngiyithenje ngifike ngenawo ngisho uzukwa. Usakhumbula ufika la wafuka njani? Iminyaka yakho nje manjena ungathi mncane kanti wafika ngathi umdala. Wafika ngathi umdala. Manjena kuyabona dala ingane ishayekile ingane. Ingane. Wafika zomile iqhoma konke uvaseline nje uzugqoka ikempa nje. Wasugqoka ikempa. Asikhuluma iqiniso mzalwane. Yabantu bathi suna namaphefumulo wawuthola lawo oema. Lawo wathola la esiphingo. Ufaka ema. Intothi ungadlula kancane shawo umoya iphela. Usala iquku lakho nje balinjani. Kodwa namhlanje sokhosini. I have learned by divination. Ulenda ngangithola ngawe. Amen. I have learned by divination. Wafika Maria ngabatshela kakangaze tende ngibe nabantu abathenda intende kanje. Musu wabo ubuhliziyo zabantu uzidla ngasese. Udla manje amandla abanye abantu ngasese ungabanqomi. Phakama too much. Ngathi ngiyaqala ifavor nje, angaze ngibe nayo ifavor nje. Kanoma ngisho sofa, baphatha ngisho sofa, baphatha sofa entendeni, baphatha sofa laba bahle. Yabo. Yena usubhisho uyohlala lapha esihlalo saplastic. Nawu umuntu ezomkhatha noNkulunkulu. Nawu umuntu engiphaya osofa bakhe, ila iphayeke esihlahle njenge yona hlale into eqinile. Lekinye thofu. Hayi blandeni. Awuvuma ukuphakeme too much. Uyasehlisa ukuzwa abafana bayeke nabosofatha aba. Nambe lidlala inkazimulo zabanye abantu. Musu wabuhle inkazimulo zabanye abantu. Musu wabuhle udumo labanye abantu. Bishop, into anginayo. The reason why ngidla ngifuna lento yakho. Anginayo into yamusu lokuqasha ngesithupha. Njema lento ekuthiwa uLicodemus. Uzuyifuna ngasese into. Vela balo usizakala ngoba kunjani wena? Vela balo usizakala nje kulento ulethwe yini la? Wawulala nezilwane wena. Phela ngikuyakhela kini athi tobolo shaya yanetha mhlanje kumnandi. Yazi usisi namhlanje usitholisela la. Bana ndaba tobolo shaya lento zakho uzenza. Abana ndaba ufakazi. Abana ndaba. Anzi, emva kwalokho uzosekhona umbheka ongamthotsi. Sebephezulu kwakho ongamthotsi. Uzinyothi. Ongamthotsi. Ngeke sibe baningi kangaka lento engiyikhulumayo ingakaze sehlele. Ngeke. Safika lana sidalwa zilwane. Otolo. Akhuza umuntu weNkulunkulu. Haleluya. Akhuza ngomuntu. Njengoba akhabhazwa khomba ngomuntu. Waphosha amadimoni aphuma. Wakhuza umuntu kaThixo. Haleluya. Musana ukuthi amandla omuntu. Lithi iBhayibheli lento enginazo ngithole ngobungoma. Uthi ulento ngisizo wuwe.
yabona mina ngishumayela behleka abantu kodwa ngibuyele ezweni ngibona angifuni unofundile uthi hayi lo muntu bedlala ngabantu namanga ngikhulumiswe Thixo ngempela libovu ukhathala khuluma imbaselo ukusazwini ukuthi bavuma abantu basezweni abakholwa abavumi bathi asikhonze umuntu can you imagine uNkulunkulu aqhubela entabeni aqhubela entabeni anosifika entabeni hoza babuhle azibabuhle dokotela hoza baba xosha neza lo baba Toya bamsalisana sa Jakati kani phakamisa kanqotho sansi haleluya kani phamzo njalo sansi hayi basho bagqoka ngabanaki nakaniswa bayike ukubona lo ngisho bahle bona ukuthi ningabanaki nakaniswa ngithi mina nangu babuhle asikhubela entabeni makhuphuka hoza naba baba bakhubela entabeni mafutwa bamsalisana sa bayiphakamisa phambi nabo bakuhlela ngani bayiphakamisa isandla sakhe hawu kwenzeka iyafika ngoba kanti iphakamisa isandla bayabhuqa zansi can you imagine athi uJoshua abakwazi ngemkhotho bakwazi enkonano abakwazi uwe ayibaqedile zansi kwendaba khona izandla beyiphakeme khona izandla beyiphakeme hayi ngibusisekile ngiprojekthi khona izandla beyiphakeme hayi basalwane hayi ngiyakhonjani ukuzikhona izandla beyiphakeme iphasile idili yami basalwa khona izandla beyiphakeme khona izandla beyiphakeme awuyibonanga singale kwendaba beyiphakeme izandla nje kusuthi ashaya isingisi kasasa phuma makhala lapha yana ngabona dokotela uvele bangaqhubana nekhoba interview konongena mfana kanti izandla beyiphakeme asikho isingisi sakho unaloko isisabo siwunabisho phambi kwaNkulunkulu kodwa ukhona izandla ey'njani basalwana abasaya boshaka ukabasakapa Somebody's crying for you somewhere else. Somebody's calling your name somewhere else. Somebody is crying for you somewhere else. God of Kalaya. God of Kalaya. Nibona senimase kanje God of Kalaya. God of Kalaya. Wakhala bazofuna ukufika. Ezinkosi babize. Ekhola samwala. Yini ngenzeka abazalwane uSathane izelaya wenza abazalwane bangamboni umuntu okhoshiwe uthi iposition yakho ufuna umbeke phezulu ukhathi umbeka phezulu amafutha azokwehla ekhanda la-Aroni ehlele emphethweni embuwana sesilefini angeke angafinyeleli kwibhozo lokuqale basezansi kule ndawo bamuwaphozishinile bawabeka khanda lika-Aroni asayageleza azofika phansi masinahlulwa bezizwe masinahlulwa bezizwe ithi iBhayibheli uMshunamikazi wathi ngeke sengibonile le ufikile wena mfana wena bona khehla uhlala udlula la
wathi waba nesibindi bazalwane sokukhuluma nomyeni wakhe ukuthi kunendoda azoyakhela indlu engaphezu kweyakhe ezoba ngaphezu kwekhanda lakhe. Wathi no, lefika wena la ngishiqhudela lekhaya likikilika ngeindlela kulefika wena la kwanda yonke into egcekeni yonke into iyanda kuleli khaya. Lithi hayi baba asibakhele indlu phezulu, ayibe phezulu uze yonke into lo muntu lo anaye ehlele kithi. Sengiyathandana ithi wababiza uJesu babe nawo. Mark chapter 3 wababiza uJesu ukuthi abe nawo. Uyezwa la, wababiza ukuthi abe nabo, hayi ukuthi ubashumayela. Wababiza ukuthi abe nabo. Mark 3 verse 14 wababiza ukuthi abe nabo. Kanti uyababhila ubabhila ngalento yakhe. Lithi masebehlukana bazalwane, sebehlukana. Lithi wabamba ngala ama-officials, wabamba ngala ama-politicians. Athi hayi nabantu siyababona abafundile, kodwa manje lesibindi abakhuluma ngaso basithathaphi. Othi omunye kade benoJesu. Bazalwane, Isaiah 4 verse 13 lithi bamangala upon the boldness. When they saw the boldness of Peter and John and realized that they were unschooled and ordinary men, they marveled and took note that this man had been with Jesus. This man had been with Jesus. The power of association. If you are with somebody who is anointed, people will see you. They will see another dimension. Because you have been with an anointed man. Let us close our eyes. Oh, glory. Let us close our eyes.